Ngizothanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Live. Uma nje ufuna ukuhlezi updated ngokwenzeka khona la eMzansi, ungakhohlwa ke mbukela ukuthi ke usubscribe kule channel and uphinde phela uklickele bell for ama notification. So kwivideo yethu namhlanje ke mbukeli nguphathele indaba ethinta umkhokha olokhe utrende njalo kwi social media, otrenda ke ngeepisode eyizolo la okwenzeke khona into ebhlungu, kodwa ke abantu abaningi bayibuza ke imibuzo ukuthi ke ngabe iyiphi lengane edlulile emhlabeni, ngabe Gabisile or ngabe Ndoda or Nobuntu. Abantu ke impela ke bayibuza lo mbuzo nje kwi social media, ingakho ke umkhokha utrenda kangaka. Sibese sibheka ke mbukeli ukuthi kahle kahle iyiphi lengane kaMamzobe edlulile emhlabeni, sibese senza ukucwaningo, sa-checka ke futhi kwi social media ukuthi ke abantu abaningi bathini. Abantu abaningi bathi ke uGabisile odlulile emhlabeni, futhi ke abanye bathi Ndoda. Kodwa ke nathi ke sibese senza ke research, sa-checka lapha kumathiza ke mbukeli kune episode ke engakadlali eyodlala ke mase kuzophela inyanga. Le episode ke mbukeli ikhombisa ke uGabisile benaye kuNobuntu, of which ke uGabisile benaye uNobuntu basaphila. Impela ke lamathiza nje akhombisa khona ukuthi kahlahle Ndoda ke odlulile emhlabeni, cause ke uGabisile benonobuntu kuyavela kwenye ama episode sazodlala lapha kumkhokha ukuthi ke bazobetray uMamzobe, of which ke basaphila ke yena uGabisile benonobuntu. Abantu ke sebeyitholile ke answer laba kade bebuza. Umkhokha uphinde wayithatha ingane yakhe uMamzobe ukuthi ke impela Ndoda kwenzakaleni, siyafisa ukwazi, cause ke bengakhombisi impela umuntu ongaze ke impela ethathe impilo yakhe, asazi ke impela mbukeli ukuthi kahlahle kwenzakaleni, noma maybe ke wenza ukuthi wathinta izikhwama zakhe uMamzobe, lento ivele yamhlasela wavela wayibulala, asazi ke mbukeli. Sobona ke kodwa ukuthi kahlahle kwenzakalani mase ke kudlala wona ke umkhokha. Indaba ezibhlungu ke lezi mbukeli ukuthi ke sishiye yena ke Ndoda. Ungahamba kuyochecka futhi amathiza ami kuze ke ubone ube ne clear ukuthi kahlahle kwenzakalani lapha kumkhokha, cause kwavela ukuthi ke uMamzobe uzoconfessa ngendaba ke yawo ke lo mkhokha ukuthi kahlahle wenzani, yini angayenzanga kwakumele ayenze. Injalo ke mbukeli ngicethe ungakhohlwa ke nje ukuthi ke ulike le video and usubscribe. Hayi ngithi ke nje danke, ngiyazibongela.